EFF ukhulume nabezindaba emva komhlangano wokubhekisisa izinhlelo zeqembu kuya phambili nokubungaza iminyaka eyishumi kwasungulwa leli qembu. uJulius Malema uthi leli qembu likhula ngesivinini udalo lokuthi iqembu linezinhlelo zokukhuthaza abantu bakulelizwe ukuba bahambe bayobhalisela uvota okhethweni oluzobanjwa ngonyaka ozayo. Kuphinde kufundiswe nangezinto eziphathelene nokubuswa kwezwe. The 10th year of the EFF will be marked as the year for massive political education and voter registration. Leli qembu lizoba nokhukhulela ngoqo wemashi yokuphoqa umengameli Cyril Ramaphosa ukuba ehle esikhundleni. Le mashi izobe ibhekiswe ezindlini zombuso ePitoli mhla zingama-20 kuMbasa. uMalema uphinde wathi iqembu lizoshushisa lowo ongungqongqoshe wezamandla nokumbiwa phansi uGwede Mantashe ngezinsolo zenkohlakalo ethinta inkampani iBosasa. The national leadership of the EFF will, on that day of the 20th of March 2023 of national shutdown, lead a massive protest to the Union building to hand over our demand and instruct Cyril Ramaphosa to step down with immediate effect. We have instructed our lawyer, Victor Nkwashu, to privately prosecute Gwede Mantashe for his corrupt activities with Bosasa. Akashiyanga ngaphandle udaba oluthinta izingqinamba zohlelo lokucisha konga ugesi kulelizwe. Leli qembu ke lizobamba inguyazana ezobe ifaka phakathi ongoti bezinto ezithinta ugesi. Usuku lenguyazana alukamenyezelwa. Umgubho wayo weminyaka eyishumi uzoba mhla zingama-29 kuNtulikazi enkundleni yezemidlalo iFNB eGoli. EFF iphinde yagcizelela ukuthi iyakuqeda ukusebenzisana neqembu le-IFP komasipala bakuleli kanti bazophinde baphakamisa ukweseka isiphakamiso sokungabethemba ubuholi bezimeze IFP. Ezindabeni ze-SABC ngingu-Andrew kaNtuli eGoli.